Wengane zakwethu anginibingelele nginamukele onibingelelayo umxolisi umfana kaDlomo ozalwa phansi le enkandla. Mangabe-ke uyaqala ukufika kule channel ngiyacela ukuthi uchofe lapha no subscribe. Uma uqeda ukubuka le video uchofe ulike bese-ke ushare ucomment kulolu daba esize ngalo namhlanje. Udaba-ke esengishaye ibuya ngalo indaba-ke ezimnandi engicabanga ukuthi sizonijabulisa enikade niyilindele nibheke ngamehlo abomvu. Udaba nje lokuqala-ke engiza nalo ukuthi-ke uMthandeni igcokama elisha umfoka amanqele usephunyukile emaketangweni okwesikhashana njengoba-ke esephinde wabonakala ebuya laphana-ke ezinkundleni zokuxhumana okungu-Facebook. Uzokhumbula ukuthi-ke ipheji lakhe laku-Facebook liblokhiwe okanye livaliwe. Ushilo-ke uMthandeni wathi ipheji lakhe lisakwi-process yokuthi lilungiswe emva kokuthi-ke lirephothwe. Ucelile-ke uMr Paris ukuthi-ke simbekezelele kuzolunga. Udaba-ke lwesibili engiluphethe njengamanje ilolu okade kwase ulindele. Ngangishilo ngathi kuwena-ke ngizobuya nama-results, ngizobuya nemiphumela ukuthi kuhamba kanjani ngalo msebenzi-ke kaMtebhosha uMabhoshana. Usukhona-ke umsebenzi kaMtebhosha uMabhoshana laphana-ke i-single track promo engingasho nje ukuthi uzoyithola laphana-ke kwi-channel yayo-ke inkosi yezintatheli uKing Zoso. Njengoba ubona nje ngovezele escreen sakho kwi-King Zoso TV uzosesha ukuthi uMtebhosha single track promo uzobe usuyizwela-ke amanoni aphethwe uMabhoshana madoda. Insizwe yathi uthe ungizwe asohlupha. Mina-ke ngiyanyamalala njengamanje engathi futhi singaphinde sihlangane.